Osanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Hayibo. Hayi cha usuyishayile khona mase ukhona noyinekile. Awu ma nkosi yami. At least nje zey'ngane sezinekiwe sezikulayini sengiqeda nje manje. Uye la guqubala nakho kulezi insuku wenze kahle impethu uqonda lezi njengoba lisaphumile. Uyikhiphe impela ushaye ushaye. Hayi. Sosizile waqane nene lezi zey'ngane. Ngithi ngizama ukuthi kungaze kuphela amanzi nkosi yami. Umuntu asale ne-washing plus washing mina iyanginukela ke mama isiningi kakhulu. Kuyangisiza nje ukuthi ngivele ngiyithathe ngithi vucu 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 ngisheshe ngiqede. Futhi ubaba wakhe into engiyithandayo ukuthi akaloko eshintsha kaningi akangcolisi. So nje uyangisiza ukuthi ngivele ngisale sengiyiwasha nje ngiqede. Yilaba abangcolisana. Ogomora. Hawu labo Abangcolisi phela. ko. Mina nje abona ezinye zabo ezifana ukuthi ama-shirt nje kakhulu. Njengoba emhlophe kuyadinga ukuthi ngize ngiwasoke. Hawu wema. Wena ngisho ukuthi ushuka ngempela nje mawuzovela uwadumele nje washuke nje wathi wathi. Uthi uyashuka ngempela. Phela wema mina ngafundiswa intombi. Uma wayesho kahle nje yathi izandla aziqine. Awu, bakithi. Qinisa izandla ushuke. Soqeda manje uzobona. Ah, uNkulunkulu ungikhumbulile kodwa ngawe makoti yazi. Waphela mina kusafa uma ngingathinta amanzi amathambo ama ashuka ethi chu. Hawu Ngilala nje zizitshutshuma. Awuyishaye ke sisi ngithe ake ngifake nakho okunye okusalile la sengibona lapha endlini. Angathi kusale ufake lapha. Ushaye ushaye nje ushaye. Pho uyasebenzana. Ngithanda Hawa. kabi, yabona? Ezabantu manje lezi ngubo. Elonto nje ayi izolo uzoyifaka la zona ngoba Ezangoneni lezi ngubo. kufanele Kodwa ke ake ngilontusha ake ngibuyele endlini ngoba kufanele ngiyolontusha ibhodo leli ngishiye lapha. Mancane maye mancane. Yabona Yini nje manje? amahembe lawa nongoneni izinto ezithiwe kahle kanye. Makusizona ingubo zangoneni. This is just totally different from what he usually wears and ngisho size is just totally wrong. Angiboni ukuthi angicabanga ukuthi wenze iphutha kusona zangoneni lezi ngubo ma. Ungisuka ngaphi ngempela? Yabona lento yakho nje ngempela ngempela izosixabanisa. Ngakhuza makoti. Ngathi akuyeke lento ukuthi uthi usemzini ukhuluma nami ngunyozala. Ebese lokhu ukhuluma izikephe uthini? Hawu. Uthini? Usatha isibindi sokuthi ngumphuhlephuhle impela kamamezala ungidikadike nje ngezingisi ungidikadike ngezingisi. Awukhuluma isiZulu wena. Cha ma bengisho ukuthi lezi impahla ngathi akuzona ezangoneni nawe kodwa ma uyabuka buka makhulu kanjani nje lama jean. The size is just so wrong. Akangaki Usaqhubeka ngoneni. futhi. Ngithe hlukana nesingisi. Musukhuluma isingisi. Khuluma isiZulu. Ma ezaba lezi ngubo. Ezangoneni ngani ngiyakutshela nje. Akusona ezangoneni lezi ngubo ma ungoneni akayigqoki ikhindi nje Wena makoti. nazamatsatsatsa. Akuzona angikaze futhi nje ngambona ngisho eyigqokile lezi zinto lezi. Angizazi ngiyaqala ukuyibona empilweni yami. Shuthi ngokwakho nje ngane yami kufanele kuhlezi kunomsindo la ekhaya. Yazi lento oyiqalayo njengamanje siyayiqala la ekhaya. Asona nje umndeni ohlezi uxabana. Umndeni nje onokuthula. Ngenxa yakho ukufika kwakho nje sefanele usihlezi simemezana sethi sana. Ezangoneni lezi impahla. Mangiqondile ukuba ngomsindo. Angiqondile ngempela ukuthi ngiba ngomsindo but Ufike ezolo lokhu usuyamazi ungone ungone nomntanami angithi. Uzalwa yimina ungoneni ngiyamazi ugqokani. Usuzophikisa mina. Cha phela nami ngiyamazi ungoneni ngoba ubaba wengane yami angithi. Hey, Manje uthi ngiqamba amanga. Kwenze njani? Sanibona. Yebo gogo Hayi. njani? Sizoxabana, sizophambana ngempela sisi. Cha ma, eish. Ngoba phela manje uthi ngiqamba amanga mina. Ungisuka ngaphi nje ngempela? Uqamba ma uthini? Uthini matha? Hayibo. Awuwashi hayibo hayi ngathi sontetheni wegogo. Uzogqoka kahle. Eh. Gqoke njengonyokozana. Hayi, Yini kwenze njani? Asamphazamisa gogo. Lawasha ukhiphela kubulinsela kuphi? Bengisathi ngisazoya kolanda indishwe gogo because lezi ezinye ngigcine ngiyifake lapha epompini khona izobe irinse. Manje uma sengiyaqeda washing uzoletha enye washing. Hawu. Uthi ingozi kangoneni ngicela ngiqo. Angimind Hayi ukwasha. awukade phela Angimind ishaya mntanami ukwasha. washo ngangcono ukulethela usuthe ukuphuza itiye. Manje ya unankinga uthini uthi ezikangoneni lezi? Uthi ezangoneni ma the problem is not the washing. Inkinga Mana ukuthi mana lezi ke mntanami mana mana. Ngeke phela ungidikadike mina ngesingisi. Ngeke ungidikadike ngoluka George. Hayi, ngasebenza phela emajaldini kodwa angifuni ukudlalwa ngami. Uthini ngesiZulu? Okay, gogo lezi impahla akuzona ezangoneni. Angizazi ngeqala Ukuthathaphi lokho? Ukuthathaphi? Yabona nje leli hembe nje angikaze ngisho Ah, nelilodwa. man. Eh! Hayi ngoba uyozufe ungakafi. Wegogo wena. ngicela uphume kule ndaba. Ngicela Wena uphume. ulale ngomqondo bheka emathuneni ungakafi wena. Gogo ngicela ubeke iy'mpahla zomntanami phansi. Ubani umntanakho? Hayibo ulothunji ungoneni. Ungoneni lo? Phela gogo ngeke uzazi zonke iy'mpahla zangoneni. Lo ungoneni. Hayibo. Sho, sho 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 kwasho nina. Gogo ngicela lontunja shuka le lontunja wena. Hayibo. Ningahambe nilanda yonke imikhokha yomunye imizi ngoba lezi impahla uzoyixuba ney'mpahla zabantwana la ekhaya. Uzama ukuthini? Uzama ukuthi akuzona ezikabani kanti ngoba phela ngiyakuthetha ezangoneni Kanti wena uyithathaphi? Akalontunjile. Uyithatha endlini kangoneni? Wayegqoka kudala ukuthi akasavamisi ukuthi ayigqoke manje. Cha, ngisho ngoba phela ubezoyiqoqa, ubezoyiqoqa uma wengane kangoneni. Ehhe. Bese ke eyiwasha. Manje iqoqwa wena uqoqa kwenye indlu. Uzoyifaka la. Wow! Lapho ngikhiphe ngisho nezikade zahlala ku-wardrobe ngoba ngithi ngifuna kube fresh nje endlini. Angizange ngihlangane nale mhlola mina engaka. Hayibo. Naziphi futhi? Gogo awubeke kosami lezo impahla phansi. Wena uwashe wena. Nalena yabo nje lesikebha angisazi. Nalo. Hawu! Isigaxa singaka. Ubani lo akuyena futhi umuzi. Oh, hayi imhlolo, imhlolo ke lena. Cha kudlaliwe ngoba kwengane yami bakithi. Udalwe kanjani? Yazi lo mfana. Uyakhuluphala phela ungoneni, manje ngoneni uzofanele lokho abamncane nje. Unganono lo lo ungoneni lona. Isikanso. Njengangena wonke umkhono uyangena. Ufanele zebe nama hips kwakwenze njani? Hayi suka. Kwakwenze njani lo mfana wena? Lo ma. Awuwashe lana. Hayi akazuwasha iy'mpahla. Uzwakelani? Yisoka likakhululiwe phela leli engani ngikhuluma ngalo kade ligqokile lezi zinto kudanganyanyana. Hayibo, wena gogo kanti ubukuphi lapho? Kanti wena uyithathe kuphi? Nani ngingasho ukuthi ngiyithathe lo ntuthaneni. Kuney'mpahla leseseyibeke Uyambona-ke Hawu, koti Hawu, wakho. ma. Zike zingasasebenzi. Lalela, Bese- lalela mana mani matha. Uyambona uma esebheka phezulu, esezenoya kanje, wokwazi. Into engekho leyo. Baba la, baba la, baba la mntana. Gogo. Ah, bese bheka phezulu, esebheka phezulu eza noma ubuqili bakhe. Usuke sewumkhulu umonakalo lo. Mina inkosi ngibone ngathi ngikhumbule isikhumbule ngawe. Mina inkosi iyangilahla. Wegogo. Ngontaba kayikhonjwa. Lezi zinto akuzona ezala ekhaya. Lezi ngisho lezi mina. Lezi. Kunzima Indaba sixabane. zizolethwa zizofakwa la ukuze ngiwashe mina. Uyajabula gogo masixabane nomakoti wakwami. Hey, Uyajabula. Makatha ngisacela ungiyeka. Ngoba nje manje Ngoba wena ususa ingxabano, angixovi muntu mina. Lalela Ngisusa ubuqili. Qhubeka uwashe sezowasho wena. Uba Ngifuna ukufundisa abantu Oh lezi. ungafa. Mina. Wegogo. Hayi Uzofunda ungafa. ungiqondi. Qhubeka kulo ntunje. Lezi zizowasho wena sisi. Cha uyabona nje ke manje. Ngizokufakela insipho uyiwashe uzoyishuka manje. Ngoba phela umakoti esayiwasha lezi mpahla. Kanjani ugogo akwazi ukuthi angawasha Amathambo, washing, amathambo. Hayi phela ubungakhumbula namathambo kade usasixova ngoba phela ngabe uyiwashile. Lalela Wena makatha. wena makade ukhala ngamathambo manje uzoletha iwashing. Mina eh mana wena mina ngiyakwazi ukubhekana nalona. Kuwukunje kamandla seyehla kusho ukuthi sezongigibela ekhanda nje bese ngehlelwa amandla nje. Asambe Mina uwashe. ngayiwashe kaMoses. Ngiyiwashe kaNgoneni. Ngiyiwashe kaThangithini, ngiyiwashe ngishe zakho mangithanda. Kodwa ezesoka qhothi. Akusilona Thethe. Angithi ngiyashutha. Lokomelothini ngeke mina ngize ngiyiwashe impahla zesoka. Ebewenza nona lo mgilimbe lo okhululiwe. Ngize ngizoze ngiwashe impahla zamasoka nje. Hayibo. Oqala lo mfana uyasiza nje nathi la ekhaya. Usiza Uyasiza. ngani usiza ngani? Hayibo uthola lokhu ukhulule kade ifika noplastic. Manje Bebethenga wena lo mfana. mina mina ningijelanga ukuthi ngidla amanyala. Mina ningangidlisa amanyala. Kodwa ke inyoni Uwahlile kodwa kusala. ezulwini kodwa kuyaziwa ukuthi mina bengingazi ukuthi amanyala. Hayi ke sazi. Izulu liyazi. Kodwa zona lezi impahla izowashwa. Ngeke uze ukubone Kuzomele lokho. iwashwe nje. Imikhokha le ayihambe yowashwa le kubo man damn it. Yeyi wena khipha la khipha la khipha khipha. Yeke iziwashwe leyo nto lapho. Hawu. Nomakoti, nomakoti ngicela ulontunje. Yini yona? Awuvula amehlo lapha. Angekho yeyi! Akekho impahla ezizowashwa la ekhaya. Ngithi zizowashwa Ngithi ke ngeke mina. uze ukubone. Uyibekelani indishi? Hamba nempahla endlini. Qhabo. Uzowasha nangu umakoti wakwami lona uzoyiwasha. Wena umakoti wakwami uzolalela Wena mina. iba la. Ima Hey! imani bantu abadala. Ima Hey! Hamba lethana lethana. Ngeke sekubone. Yeba kithi ibhodwe Wena- liyasha. Eh eh. Liyasha ibhodwe. Kodwa kho dodo ozowasha wabo. Hey! Uyabona ingumuka idolo. Imani. Imani kulungile ngizoyiwasha ingubo. Kulungile. Kulungile ngizoyiwasha. Idolo ngiyabona idolo amakhaba yangibona. Kodwa zikho impahla ezizowashwa la. Ma, Ishone phi ke? mayima. Hayi ke lesi sikhaxa ngeke ngamane ngife ngithi saka. Ngeke le kuku izowashwa lana. Yazi nizolimazana bakithi Asambe nizolimazana. sendlini, Hayi ngeke mina. Macele eh nomacele uyagula musuyenza lento. Akekho nje. Lethi ngisho. Ah, Gogo right. Impilo ntunje. Insipho fana ngifake lenye insipho lapho. Oh nansi nafana. Ngifake like stay soft. Lishile-ke ibhodo kome ngiqale phansi-ke mina ngibale elinye irayisi. Hayi. Nje la ekhaya umuzi wamahlanya. Usiza ngani? Zolo lokhu ukhulunywa kade efika ney'mpahla la oplastiki. Yeyi. Nangumnikazi walabo plastiki. Mina-ke aningitshelanga ukuthi njengoba ngidla nje ngidla amanyala futhi mina ningangidlisa amanyala makadala. Awusuwadlileke, Hayi ezulwini kuyazika ukuthi mina bengingazi. Umakoti awuwashelanga Yeyi, wena. sikhiphe la, letha la. Sikhiphe le, sikhiphe la. Angibhedele la. Ngeke sisiwashele sasa. Yeyi! Siyabonga kulaba abasubscribe-ile kulaba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-ani-ke ngoba nakho ningaboni fanele nisubscribe nina aniboni. Anisiboni, Ubakafelani hayi. pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke, ni-like ni-comment laphana. Hayi hayi hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Ngabhayini.